Bengicela siqale uhlelo lanamhlanje. Igama lami nguSibahle. Sibahle, siyalalela asijajane. Ngiyintombazane ena-17 kodwa nginengane eziwu-2. Yebo. Damn. Senze njani? Siyalalela asijajane. Uma ngixoshile ekhaya ngokuthi ingane iqeda ukudla futhi nobaba bazo abazondli. Yey. Obaba bazo. Unengane eziwu-2. Kobaba bawu-2. Una-17. Hayi. Bodlosa. Uma uzohluleka ukuziphatha, uzomela uhambe. Hayi okay. Ngeke ngisashuluza. Uma ngixoshile ekhaya ngoba sengithi ingane esithathu. Ingane esithathu nayo ngimithele omunye umfana. Nayo loyo mfana loyo ungishiyile ngoba ethola ukuthi ngikhulelwe. Mina bengitshela ukuthi uzoba baba responsible azonke zonke ingane zami. Hawu Nkosi yami. Ngiyahluleka ukuthula mina. Una-17. Futhi nginasithathu. Phela wena awuhlukile ukuthi uyifethu, uyakhiqiza, ungumkhiqizi. Yazini, ngine solution mina. Yawuthi uyadeda nesithathu. Cela udokotela bayithunge lento yakho. Because awuzwa ntombazana, awuzwa. Bodlosa, ngicela uhambe. Hayi vele ngiyahamba. It's too much. Sicela ningisize bandla. Ningitshele ukuthi kumele ngenze njani. Hayi mina ngiyajaja ngimi. Ngiyajaja. Jajong. Ayi kodwa nawe ntombazane